ashwagandha isithole udumo eSouth Africa, baningi abayisebenzisayo, abayiphuza nsuku zonke nabakhuluma ngayo la ku social media. So ngithake ngifike ngichaza ukuthi iyini kahle kahle isebenza kanjani emzimbeni, athina ama benefits, kulekelela ngani, ama side effects kanye nabantu ekumele baqaphele ekuyisebenziseni. Sanibona ngo-Dr. Lethu Benama, ngilethele isiphathele nezempilo, umzimba kanye nezifo ezisiphathayo. Ungasubscribe, please do so down below. Bese you give this video a big thumbs up. Uzocomment ekugcineni makuthi le video ikusizile. Alright, ngizoyenza ama video amabili, kuzomela wabuke womabili ukuze uthole isithombe esiphelele se-ashwagandha. Let's get into it. Okay, isitshalo lesi nasi isithombe saso. Uyasithola le-Africa, usithola e-Europe, usithola nase-Asia. I-India ilona azwe elaziwayo ngokukhiqiza i-ashwagandha eningi. Kade yaba khona more than 1,000 years isetshenziswa izinto ezihlukahlukene ke singesibale zonke kule video. Okay? Mubheka ke lana impande yakhona eyisetshenziswa ukwenza lamaphilisi, powder, ama-sweet, ama-gel, iqhamuka ngendlela ehlukahlukene i-ashwagandha. Ama leaves ake yasetshenziswa, amacembe akhona, kodwa sebewabhenile eIndia and khona inkinga ekhona ngama leaves. So i-root iyona ke eyayirecommendwe makuthi kwenziwa i-ashwagandha ezothathwa ngabantu. Asibheke ukuthi yenzani emzimbeni enathini lama benefits ayo esihlezi sikhuluma ngawo la ku social media. Okay, uzohamba nami ke. Sizoqala la on the brain. Khona i-chemical esibiza ngokuthi iGABA, GABA. Ungayibona le chemical njengokuthi it's the calming effect of the brain. Muphuza i-ashwa, seyibiza nge-ashwa ke manje, inyusa i-activity ye-GABA. Okusho ukuthi you will be calm. Izosiza ngani leyo nto? Nge-anxiety. Kube khona i-serotonin, i-hormone lena esiyibiza ngokuthi i-mood stabilizer. So it stabilizes your mood. Muphuza i-ashwa izonyusa ukukhiqizwa noma i-production yale hormone. Okusho ukuthi this is going to help with your mood and it's going to help with your anxiety as well. Bese uzibuza ukuthi ilekelela kanjani ke makuthi une stress, ingcindezi noma ke ulala kanjani kangcono ngayo ashwagandha. So kumele understand i-hypothalamic pituitary adrenal axis. Igama elikhulu but soyibiza nge-HPA. Nasi isithombe sichaza kangcono. So uchungechunge ke lama message nemlayezo ke lana. Uchopha ukuthumela i-message kwi-hypothalamus. I-hypothalamus ithumela umlayezo ku-pituitary. Pituitary iye kuma-adrenal glands alana nje ngaphezu kwezinso. Lama-adrenal glands azokhiphani-ke, azokhipha i-cortisol. Yini lena? I-stress hormone. Iyona hormone yengcindezi. Makuthi ucindezelekile, ukhathazekile, i-cortisol iba phezulu emzimbeni. Mune stress over isikhathi eside, chronic stress, i-cortisol izoba phezulu for a long time. Lokho kwenzani ke emzimbeni? Ngabanga ukuthi kube khona ukudumba ngaphakathi because umzimba uyarespond. Kube khona ukudumba, ukuvuvukala lokho sibiza ukuthi inflammation, angeke uzulale kahle, there will be poor sleep, ungakhuluphala ngokomzimba, ugain i-weight, ngaba khona ne-immune suppression. So amasotsha omzimba abe buthaka ngenxa yaso le stress ne-cortisol ne-mood disruption ke. So imizwa yakho naye engathinteka ngalenxa ye-cortisol ne-stress. Bese i-ashwa muyiphuza yenze njani? I-disrupta yonke le system lesikhuluma ngayo ye-HPA axis. So wonke lama message na yonke lento ukuze kukhishwe le hormone lezo hlala isikhathi eside makuthi une-stress ikubangela zonke lezi zinto esesiyibalile. I-disrupta leyo system ke i-ashwagandha iyehlise ukuba active kwayo. So leyo nto izoyehlisa i-stress, uzolala kangcono. Nabayengenzeka ukuthi ba-report ukuthi bayaluza i-weight and then i-immune system yakho izoba activated nakhona. Asibheke ukuthi ama-side effects athini. Ahlukahlukene, khona lawa ajwayelekile angekho serious ngaleyo ndlela bese kuba khona abucayi. Lawa ajwayelekile ungaba ne-nausea and vomiting, isilungulelo, engathi ufuna ukuhlanza, muyenza number 2 e-toilet, ama-stools akho ungabona ukuthi alusi, engathi cishe, engathi ukhishwa isisu. Bese ke ungaba drowsy, kusho ukuthi engathi nje uyazela noma unobuthongo. Ngobani? Sibuyela kule chemical esibiza ngokuthi iGABA. Because iGABA yenzani? It calms you down. So muthatha i-ashwagandha kungenzeka ukuthi uzizwe udrowsy ngenxa yayo. Bese sibheka lawa serious. Isibindi singathinteka. Khona into esibiza ngokuthi liver toxicity. Ilapho ithinta khona ke isibindi ke lana. I-liver toxicity ke miyenzeka ungazibona usunamehlo ashintsha abe yellow, isikhumba singashintsha umbala sibe yellow,
umchamo ube mnyama, silume isikhumba, izona-ke lezo impawu ejwayelekile zokuthi khona okwenzakalayo esibindini. Lento-ke kule research eyenziwa uyayibona between 2 and 12 weeks. Bese kuba khona-ke i-thyroid. This is important for abantu abanezifo ze-thyroid, isitho somzimba esilana, naso sisebenza kuyinto esibizwa ukuthi endocrine system. Ikhipha ama-hormone i-thyroid. I-asho uma uyiphuza yenzani? Ikhipha ama-hormones amaningi ayo le i-thyroid. So kuzoba inkinga uma uphuza la maphilisi noma unesifo sayo i-thyroid. Bese sibheka i-immune system. I-ashwagandha iyayi-activate i-immune system, ivuse amasotsha omzimba. Mayikuthi umuntu onezifo ezi-autoimmune, mhlawumbe une-lupus, une-multiple sclerosis, noma une-rheumatoid arthritis, izifo ehlukene lezi, mayikuthi uthatha ama-steroid noma mhlawumbe uqeda kuthole organ transplant, i-ashwagandha-ke izoba nama-side effects kuwe ngenxa yokuthi i-activate i-immune system esizama ukuthi thina siyehlise ngenxa yalezifo lezi onazo. Ibaphi-ke abantu ekumele baqaphele ekuyithatheni i-ashwagandha? Abantu abakhulelwe. So i-research eyenziwa elwaneni, one-animal studies are available, ike yabonisa ukuthi ingabanga ama-miscarriage, ukuthi kuchitheke isisu. So it's contraindicated in pregnancy. Abantu abancelisayo, so if you're breastfeeding, we don't have enough data on breastfeeding. Sengibalileke abanama autoimmune diseases or rheumatoid arthritis or multiple sclerosis or lupus, then nakhona lapho it's not recommended for use. Ukhumbule ukuthi sithe ithinta ne-thyroid, so uma ukuthi unesifo se-thyroid noma uthatha amaphilisi e-thyroid, nakhona lapho ungaxwayisa ekutheni mhlawumbe angeke akumele uzithathe. And then uma ukuthi unesifo se-liver, sike sakhuluma ukuthi ithinta isibindi, kumele uqaphele. And then abantwana-ke noma umuntu ongezansi kwa-18 years asina information esitshengisa ukuthi li-safe leli philisi noma le drug lena kubantu aba-less than 18. Ngiyathemba ukuthi yachazeleka-ke, ungangishiyela i-comment ukuthi khona okufundile wena ekuphethe kanjani, uzizwa kanjani ngiyashwagandha njengamanje. Kwivideo landelayo sokhuluma ukuthi yiphi khona la eSouth Africa, uthini umthetho ngayo, sikhulume kabanzi ngokuthi yonke le information ngiyithathephi, ithini research ngayo. Don't forget to subscribe and leave a comment and give this video a thumbs up. Ngizokubona kule video landelayo.